UMasemola kuleli cala usolwa njengomuntu owephula umthetho wokulawulwa ukusebenza kwemali yomphakathi, iPublic Finance Management Act. Kanti laba abanye asolwa nabo babhekene namacala enkohlakalo nokushushumbisa ngemali yethenda lika 228 million elakhishwa ngamaphoyisa lanikwa iMedicare 24. Kwenzeke ingwijikhwebu kuleli cala kuleli sonto ngesikhathi umsola wokuqala kulo uVusumuzi Matlala evumelana nombuso ukuthi uzoba ngufakazi wawo nokholele ekutheni egcine esekhishwa kulabo basolwa wazimela yedwa. Umbuso uthi ngenxa yezinguquko esezenzekile usudinga isikhathi esithe xaxa sokuhlanganisa amaphepha njengoba lokho kwenziwe uMatlala kuphoqe ukuthi kwenziwe izinguquko emacaleni asebhekene nabasolwa. uMatlala wavume wonke amacala abhekane nawo izolo kanti uthe uzokhipha bonke abasolwa abangakaboshwa kuleli cala nongenzeka ke kube abantu abasezikhundleni eziphezulu. Lokhu ke kusho ukuthi kungenzeka ukuthi kwengezwe nabanye abasolwa kuleli cala. Well, you'd remember that we indicated that there were outstanding investigations, but today we placed it on record that those have been completed. Now, the overall charge sheet may also have changes to it, which at this point we can't say how those changes would be effected up until the 1st of July, when there is a proper outcome which will give us direction on how this matter will move forward. Icala lizobuyela enkantolo mhla zingamashumi 29 kuNcwaba.